balalele njengamanje mfowethu. That's all. All right. Qala ke mfowethu uhlale phezulu kwakho. All right, engathi isigejile leyo wedlala. Awuzwa ke. All right. Yeah, lungisana kanza wethu lungisana. Sikwazi ukuthi siqale kahle ngento le. Awuzwa. Ni ready mfowethu angithi? Namahloni kangaka yini lapha? Anawo. Oh, no. Okay, kuyalunga. Kunjalo mntaka baba, kunjalo. Kuqala kanje. Injalo nje indaba. Kuyalunga. Sihlala phezulu. Khiphe nje phone yakho ushutha akunankinga bakithi. Akuzukushiya ukuthi ushuthela cha. Khululeka nganya wethu. Gcwele i-M1 studio mlalelo ukhoze ungayibona indlela. Usho to post wenze wonke. Uphote. Ukhumbula ukuthi #sigiya bangaka Twitter la. Ayibona nje moya. I see. Ama big ndaba ka Twitter ayizazi. Bangaka Facebook. Awuyidyo. WhatsApp bangaka WhatsApp. Instagram. Okay. Namu kachen.
Awusokoze ufuna leli nothi phela ohlanisa ngalabantu manje. Bangithi ukuthi uGajeni uyaqala ukusebenzisa i-backtrack. Ucula nje uthi iphimbo liphume kanje ephambi kwabantu ukuqala bakwethu. So ke ake simshayele ihlombe mfana. Asimshayele ihlombe. Yebo. Umgube sebemkatshe umgube yikho sokugcina ngaye. Ngoba hayi makhulunywa ngey'nkuzi ey'ndala kade igudla. Yibo alumfo kaMgube. Alright kodwa kwamanje sobe simgwinya amathe kancane zimdola siye etolo. Masibuya lapho aqhubeke uGajeni. Okay. Awusitshele ucabanga abakwaSimba bangeza nasiphi isinongo esisha besebenzisa ukudla okuthandwayo lapha eMzansi impothuko umbila Mina ngithanda inyama enhloko phuthu namasi hayi acha amarasheni amagwinya amagwinya kodwa mfethu mina ngithanda amanqwena dombolo bhotshisi shakalaka ipizza Ngalokudlela uphuthu kahle lenyama senophinja inhliziyo ziyaqaqamba komaskandi sitshela sakho isinongo saseMzansi ngathi uziwinele isabelo sakho se5 million rand enikhomelweni ngemali yansuku yezwa ntshathi inhliziyo ziyaqaqamba komaskandi Kuyabonga emafuna. Mama ngikuzele nasebhentshini Sokhaya njengoba iMamelodi Sundowns Sokhaya kuMazulu FC eLucas Moroka Stadium kuTelkom knockout last 16 amehlo wonke athe Joe Flora final kodwa isikhathi nani ubona lokudlala phambili kulandelayo umvuliswano ama-Brazilians noma You are alive baby you are alive FM ngale Telkom knockout ulethelwa iSABC Sport Indalalakha zasezona iLamonti nakwamanje ade beyibiza Esiblind ezasenza sigiye ngengoma bathi le yivura manje bayibiza GTI pha Okay babone sowufile ngeGolf GTI ethiwe ukuzowina yakho sithengele isibuko uchofoze star 120 star 55667 ufake i-unique code etholakala ngaphansi kwe-tab kunemigomo nemibandela Ngongasho umnyango wezolimo wena ukuthuthukiswa komphakathi wasemakhaya KwaZulu-Natal unkosikazi Bongisithole Mloyi umema wonke umphakathi wasemphakathi namaphethelo ngaphansi kwesifunda King Cetshwayo ubuhlanganyele kanye nomnyango emcimbini wokugqugquzela ukutshala ngalesikhathi sokutshala usuku umhla ka-22 wephezulu indawo entumeni Colwyn Sport Field ku-180 isikhathi ngo-10 ekuseni uzungaphuthelwa banqoli kanye nabaqembu bendawo umnyango wezolimo wena ukuthuthukiswa komphakathi wasemakhaya KwaZulu-Natal sithi phezu komkholo Colgate Total 12 toothpaste entsha uphethe isixazululo esisodwa senhlanzeko ephelele yomlomo ngamandla obuchwepheshe besimanje manje benhlanzeko yomlomo wonke isizonciphisa iplaque ikhuthaze ukuphila kahle kwezinsini iqinise ne-inale njengoba ingafani ne-toothpaste ejwayelekile yona iyasiza ukunamazinyo asheshazwe iwenza abe mhlophe ikunika umoya oluka kahle zama i-Colgate Total 12 ukuze uhlale unomumo unokuzethemba kwenhlanzeko yawo wonke umlomo Ayikho inkinga ehlula uJehova usho njalo ungqongqoshe wethenda igaba elingaphezulu wonke umhlonishwa wezemfundo KZN ukwazi wenkosi Msheni unxusa wonke amahlelo ukubakhulekela abafundi bakamatriculate wanxusa abafundi baqoqa umfaniswano babheke amasonto nasemasabatheni kule mpelasonto yomhla ka-19 no-20 ukuyothandazela ukuthula nempumelelo ngenkathi ukubhala ukuhlola kokuphela konyaka ungqongqoshe uthi ukuthula kubalulekile kulezi zikhathi zonke ey'koleni zethu ngey'hluthulelo zakhe uJehova uvula ungavali muntu avale ungavali muntu awuncane lana ingane zami ukuthi izo-17 Mana ingane ngasigwebo zingaki? ingane zasigwebo 17 17 yokuqala ina-19 19 yokuqala ingana nomunye wabaculi abakhona endimeni engeke umusho Usigwebo uneminyaka emingaki? Ingane yakhe yokuqala ineminyaka 19 usigwebo uneminyaka 36 Kukhona lapho tjatha nozimdola kuKhozi FM Hey, sasinsizwa thina yamtshela inkosi phela. Right, ngiyasala uGajeni lo 19. Awuye nje.
Hayi angazi ngiyasola. Ngiyasola lijatshelo olingane nezibulo lesigwebo. Asente ukuqhubeka kancane ukudlula la. Alright, bana Paul, bana uzoshaja manje ngomiphi? Chairman plan committee singamabhengi. Hayi, we. Mafethu. Wasukushisa. Sathi ngicela endlini. Ingoma mayemnandi ungasukuma ngenyawo unyakaze bakithi. Khululeke nje mawunyakaza lapho ubanga umsindo kumnandi ayikho inkinga. So ntshela ukuthi mhlambe mawuzinto lokukhona ukufunda. Yabona lokho nje ukufunda la ikona ke lokufunda ithini ya mayekufunda. Kodwa emva kwalapho nje uma ngithi tjatha wena uthi godo tjatha. Godo tjatha. Godo. Mshu. Woza kajeni. This song.
inyawo uphongolo olumazabomvu komanje. Khona nentombane primary school. Ayo intombane primary school. Hayibo. Ubhekile uGatsheni. Yeah, uyabona. Angakithi ngibalazi. Kwenziwe yini iqondane noGatsheni webantu basentombane? Intombane Benini. Oh, Benville. Oh. Oh, angithi owasetumbane lo mfana ophongolo. Nina ngaba setumbane primary eBhekini. Awubese nje. Into yethu primary school ezikole enquthu ayaya into yethu ayaya. Ngoba naba thisha, awuthi ngibabale naba besalungisa nje lapha igama labo. Woza lapha mama sibone. Ukuthi othisha ubani na? Into yethu primary school ithola abasala phana ezikole enquthu. Khona principal uJA Soka Sithole, uZP Ngcobo, NP Mthalane, uMr Mthilezi, uMr Mlaba, uSGB Mhlongo, odriver uMama Mhloyi. Nosikhakhana. Hey, baphi lo Mama Mhloyi? Oh, awusoba. Bengazi ukuthi basekhulunywa ngodriver amagama azothi phecelezi. Bakhona ke labantwana baseCebelihle primary school eNewcastle. Ayaya Cebelihle primary ayaya. Baba nothisha baba kuMrs Malindi, uMrs Khumalo, uMrs Dludla, uMrs Mthimkhulu, ulungile uNonkululeko nokulunga umazwi uThabo Zulu nabanye ni right ni grand. Wow. Wemandla Dola. Sengifisa ukubona ubuso balensizwa ogama layo Mama Mhloyi. Ngoba umuntu uthiwa Mama Mhloyi usuke nezihlathi. Usuke nezihlathi. Ubana. Mama Mhloyi. Ulungile mfowethu. Ulungile naba abanye. Okay, siphike lesikole iMakhwabe Primary School iqhamuke enkandla kwaDina bathambe kahle nabantwana basaphephile bahamba nothisha babo thisha omkhulu MV Ndlovu umama SN Ngubane Miss PS Hlongwa FF Ngubane NV Majola TN Majola X Dumagude NA Mkhize no Bim Sibango nohlalo SGB BA Khanyile ikhona iMakhwabe Primary School iphi aye yes yabona. All right, mfowethu cha boya benyathi asize siyayivala manje yiphi ke ngoma ovala ngayo mfowethu? Ngivala ngayo ithi kuphelele kufeziwe. Ithi kuphelele kufeziwe. Yebo. All right mfowethu. Mana ke enkundleni zokuxhumana ukhona bakuthola abantu mabefisa ukulandela? Bayangithola kakhulu. Kuzo zonke inkundla zokuxhumana ngitholakala ngokuthi uGatsheni igagu lasophongolo. uGatsheni igagu lasophongolo. Yebo uyangithola ku Twitter Instagram kanjalo kanjalo. Ngicela kushaya uGatsheni ihlombe ukuthi ukhona ku Twitter bakithi. Ngoba sikhuthaza lapha ibhinqa nje ukuthi ake sigcwale lapha ku Twitter bakithi ake sibunganyele yebo unawo Fremont wona kodwa singeneni phela. Yebo. Tata uGatsheni igagu lasophongolo kuyanela ku Twitter lonke lelo gama. Gatsheni. Gatsheni. Yebo umuntu. Isigiya abathathola indawo futhi. Kakhulu bonke indawo bayithola sithi ake ngibonga kakhulu support abantu abangipha yona bengale ngifile ezingale isithi sithenga le ndlela nami ngibanga kakhulu ngane zakwethu ningaphela amandla nangokuzayo ngithanda ukuthi ngithanda ukuthi nawe kuzayo lokwenza okufanayo ngithanda ingoma ethi singamabhinqa nizoyiphusha uzefike kulo yasikulo lengafuni ukuthi beza ngegama ngoba inkampani zakho ugijima nazo mfowethu siyagijima lezi zinto manje nginethuba nginethemba lami namavezo nginothabisa nginonathi nginodr kanye novumani hayi siyagijima ngicela shayela ihlombe igama laGatsheni ake nishayele Distraction boys. Hayi yasha nikoye kahle insizwa nikoye kahle ngiyabonakala ukuthi angisabi kuye emdletsheni awuzwa boza Gatsheni abantu ngabe
Kakhulu umsakazo ukhoze FM into engenzele yona ugatsheni uyilogajeni enguye namhlanje ngenxa yomsakazo omkhulu ukhoze FM kakhulu kanti ukuthi inkosi inibusise sibonga kakhulu bayabanyathi jambe kodwa semshayeleni isikole ishobuka nje awuzawe jambe futhi sizothi ke hulukuku eyidolo masibuya idolo ukhona ucevuzile mfana sofasimba lapha kwela sepangeni sokophongolo siza empangeni kula masonto amabili azayo ukhosi FM ungazibonela ingane yemali engu-50,000 rand nge-Nivea Man All Seasons Moisture Body Lotion. Hlala ubeke indlela ushayele masinyane